Lwe. Khombo munye nomunye ukhombo munye. Zulu mfowethu kunjani? Right kunjani boy? Hayi ngiyaphila mfowethu umiphila nje inkabi. Hayi siyabonga. Kabayizondi. Ula kwande phosi. Nazo-ke kunento lana inkabi esifisayo ukuthi siqonde siyakubona ukuthi usikhiphile istatement wasibhala indabeni lethi Intaba YaseDubia nengoma ethi imali eningi esifisa ukuthi sikuzwe ngawe kusitshele kwenzakalani kahle kahle igahle uthi umfana uDubai ulwa neambitious not nami. Uyabona kodwa ulwe nabo wasebenzisa igama lami phakathi ngokomthetho because mawuyibheka kahle yonke lento ubheka istatement sami from ekuqaleni I think uKhipha istatement sami kumsizile because ngizwe ambitious angathi ithi simbhadele or something ekuwukuthi ukhalile yena wathi akakaza athole even isent but now inkinga inkabi record no Bigzulu abangene kuleyo nto leyo cause uDubai under ambitious so yonke into ingena kwi-ambitious yonke imali yengoma yama split angena e-ambitious straight then i-ambitious sekumele yona ithathe leyo mali ke inika uDubai ingxenye yakhe ngendlela ekumele benze ngakhona so bona ngathi abagaze bamnikeze sent we understand so ungena emlonyeni lapho Bigzulu uma uthi uNtaba YaseDubia ulwa neambitious akalwi nawe ngabe ukhuluma ngento mhlambe le onesiqiniseko nayo nikhulumile into ebeniplanile nihlelile vele ukuthi kuzokwenza kanje angaze ngihlele lutho naye but angithi uDubai phela ngiyamazi so before wake wakhuluma ukuthi unenkinga yabo kanje akakaza athole even isent nani but ke as uBigzulu anginayi right yokuye ambitious ngifike ngithi ayibobhadala nomfana angazi lutho ngama contract abo angazi bavumelana ngani mina into engayisho kuyena ukuthi ngamtshela ukuthi yonke imali yakhe ise ambitious kubhadelwe kanje then ngathi wakwaba approach kokuqala wabuye wangitshela ezinye izinto ukuthi bathe we understand kodwa phela angene mina ezuBigzulu nenkabi record ayingene yonke imali yakhe ise ambitious yonke into ayifunayo ise ambitious inkabi record yasayina yonke into yenza even nangendlela bona bebefisa ukuthi yonke into ibe ngakhona we understand and bayithola futhi yonke into ngendlela ababeyifisa ngakhona inkabi record ayi own uDubai or iambitious ngisho isend that's why ubona manje masikhipha istatement bayaqala bakhuluma bodwa ke boyi2 which yinto bekumele kube bayenza kudala we understand uyimake wena Bigzulu njengobusho nawe ukuthi Intaba YaseDubia uyayazi umfana omazithina uNtaba YaseDubia okay ngithi mina ngimaze ngengoma imali eningi lokho okukunikeza isithombe sokuthi uNtaba YaseDubia umfana beniphilisana nje naye sonke lesi sikhathi njengoba kuze kuvela manje sonke lesi sikhathi wena njengobhuti omdala ubuthuleleni ungamsizi umfana exakekile kuzobe ukuthi ngoba nakho isikhulunywa kangaka eqinisweni afeel ukuthi yonke inkulumo isala nami ekugcineni ngigcina umuntu oyinkinga onamazondo kuba yimina ngenxa yokuthi you see even izolo ngikhipha istatement uke wakhuluma wasifakazela akakaza sifakazele kodwa wakwangitshela ngomlomo kudala namhlanje ngikhiphe esinye istatement futhi uke wasifakazela uthula uthe tu akakhuluma even manje iambitious ithini manje ithi imbhadela ingxenye useke wafakaza or wakhuluma nami akaza akhulume lutho so why ngizophakama mina ngithola amazondo for umuntu kwamina ongasanginaki ongasenzini because right now ukuzabhadala is because of mina because ngikhipha istatement even if angene and leon
isikhatha mina neambitious ukuthi Bigzulu sengena indaba zase ambitious, so we understand. Uma nje ugcine ngokuphosta leyana akakazi nakhuluma ebantwini ukuthi uyitholile leyo mali or akayitholanga ubani umkwele akakhuluma. Okay, all right. Zulu ngiyezwa mfethu, ungaqinisekisa kule statement esibhalwe ambitious ukuthi imali yonke ekhokhwe iNkabi Records u94,527.31 futhi yabona if ungafika sekutheni bafuna ama-proof ayo yonke into, ayikho neyodwa i-proof esingenayo, ayikho neyodwa asikweleti ambitious ngisho isend mangabe yona ithi siyayikweleta. Sikhona istatement engiqeda ukusikhipha khona manje ukuthi khona electromode whatever abayifunayo bazothola i-print out yayo yonke into, asibakweleti ngisho isend. Impi yabo between i-ambitious no-Dubai. Inkabi Record no-Bigzulu abangene lapho, kodwa mina ngiyithola sengilwa izimpi zentaba yaseDubai iqeda ithuleke yona ingasakhulumi ke manje. Okay. No mina ngifuna ukudlula nje ekuthenini akhokha imali engaka, sengifuna ukwazi, sengihayela nokwazi ukuthi ingoma imali eningi sayibona yenza kahle nala ekhaya nayo yonke indawo yenza malini kanti kuma royalties yona nje iyodwa ke ingoma. Yazi futhi kuba nama distributor ne kune company ebizwa ngeElectromode. So ingoma mayenza ama-stream ithengiswa yiba baphatha yonke into, we understand. Then mase kufike isikhathi sokuthi kuyabhadala njengasesambro kanje, bese kubhekwa ke i-percent ukuthi okay i-ambitious i-percent la imali engaka, uRicky i-percent lakhe imali engaka, bese ithatha leyo mali ihambe ayizi even leyo mali eNkabi Record EKhipha yona ithathe eNkabi Record iNkabi Record ithathe ambitious iniki ambitious ithathe ka Ricky iniki uRicky. Whoever funa ukuthi yenzeni malini uyakhona ukuya lapha yana bafike bamnikeze yonke into. So kahle ayizi even nakuthina lo mali leyo, nathi sibhadalwa the way bebhadalwa ngakhona according to ama-percent. Ungathini kulabo abathi ubonakala uthenga ibhasi uthenga nemoto kanokusho bathi ihlanganisa yona le mali, ungathini kulabo? Awuthi ngikutshelwe futhi kanti ngisazokuthenga naseBigville ngiqeda ukwakha umuzi omkhulu nala eGoli nginomuzi ngine-Range Rover nginemoto la ngaphandle ngizaveza mhlawumbe about 9 years. The reason why kunjalo ngabekezela iNkabi Record ownwa yimina nomfowethu omunye ngisebenza naye, so ngiyasebenza like every day. Kumanje ngikhuluma nawe ngisembedeni angilali ubusuku nemini siyasebenza siyaperform. So whoever okhuluma lo msangano loyo owakhe angene mina lapho, kodwa ngikwazi ukuthi uBigzulu uyasebenza kanzima, angisayiniwe yonke into iza kumina. But into ebalulekile ke futhi ukuthi bonke mawungabheka iNkabi Record every year ngisiza i-artist. Okay. Ngisiza i-artist elisha, and mawungakufonela ama-artist aseNkabi Record ngelinye ufonele nomduduzo uzokutshela ukuthi imali yakhe yamadigi angithathi ngisho isenti ngimnika yonke. You know why ngenza njalo? It's because ngifuna ukuthi akhona ukumele. I know ukuthi akukho professional bekumele kube ngithatha i-percent lami, but umfana nginobuntu ngiyakwenza lokho, ngihlezi ngisiza la ngisiza khona ngaso sonke isikhathi, ngibenzela yonke into ngendlela right because ngiyakhona nginobuntu. So umuntu ozongitshela ngani ngemoto, yebo zikhona zigcwele ibala zila ngaphandle, yebo ne-H1 ngiyithengile la insukwini because imali khona iminingi futhi miningi imali khona ngiyayisebenzela mfowethu. So abantu abazongifaka entweni ezingangifuni angene kule. Bye Nkabi, siyabonga Nkabi, siyabonga kakhulu Bigzulu. Yeah. All right, mlalelo UKhuzani FM sizama ukuthi ke njengamanje sithole uNtaba yaseDubai ucingo lakhe luvaliwe. Siyafisa uma ukuthi singakwazi simthole uze sizwe ngana isite lakhe ukuthi uthini. Wexoka uzwile ke bathe ukhuluma umsangano. Awu Bigzulu lakithi wena mkhaya. Usiyayingcengela. Awuzakhala siwani madoda. Okhomba amahaso wathi ayagcwele igceke. Wena kuthi ukhuluma umsangano.
Hayi bo mina ngicingizwe ngabantu besangisho. Bethi yisho. Angizange nje mina ngikhwethiwe ngesibhamu kwathiwa isho wena. Oh, bye bye. Vanelisani guys.